Ngokwenza kwami le post kukhona abalandeli abanenzondo yeqiniso abangakwazi ukurizina, abangakwazi ukulalela umuntu abangangizonda kuze kufike ekupheleni mhlawumbe kwempilo zabo noma ekupheleni kwempilo yami. Ngalokho-ke anginankinga nakho ngoba kungezinye zezinto ezizokhulunywa yimi noma ey'khulunywe yimi. Ngiyakubingelela kuphinda kuphi khona lo musa njengamanje. Ukubingelelayo uyena uMathenda Acebisa. Ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uma ngosuku lakho lokuqala la upressa usubscribe, wenza sure ukuthi uyalike, uyilende ividiyo iziphele ebese uyakhomenta ngokombono wakho. Bafethu sizokhuluma ngodaba likaSiqiniseko, may his rest in peace. La khona umoya wakhe nje ulale ngokuthula. Sixolise futhi nasemndenini ukuthi igama lakhe lintaze emoyeni noma isimo singesihle kahle. Kodwa regarding to ama-message engike ngawathola noma omunye wabantu ongi-inboxile, ngidecide ukuthi ngiyisuse inamba yami wherever la kwi-social media engitholakala kuyona ukuze abantu bengagcini mhlawumbe bekhuluma izinto abangeke bekwazi ukuma eduze kwazo. Ngiyaxolisa uma ukuthi ungomunye wabantu ozozizwa ungahloniphekile uma kulesi sikhathi, kodwa bafethu ngicabanga ukuthi uKhuzani somfaka ehlathini kakhulu, asimlandeli ngeqiniso mangabe senza ngale ndlela esenza ngayo, sikakhulukazi laphana kubalandeli bakhe ekuyibona impela kakhulu abenza izinto noma kuyibona abagcina benza ngazi ukuthi uyena umenzi wezinto ezimbi. Kwesinye isikhathi ngiya-understand ukuthi naye usuke ngayithanda izinto kangangokuthi uzathule angaphenduli noma angakhulumi mayelana naleyo nto. Mina ngokwami, I'm a content creator, I'm a news deliver. So ngisuke ngidlulisa kokunye ebese ngiqhathanisa nezinto ezisuke ezikhulunywa. Into nje ekuyiyona engicela ukuthi ngiqhathe nabantu noma nomuntu ogcine ngifonela, ogcine ngiWhatsApp engithuka njengoba ubona la escreenini ama-message engixhaphisa ngayo yonke inhlamba ongayicabanga. Enye yamavidiyo la khona ngeveza ukuthi kusolwa umculi othize ngokudlula kukaSiqiniseko. Ngase ngasho ukuthi isizathu esidala ukuthi kusoleke lowo mculi ingoba wakhuluma kanje, kwenzeka kanje, uSiqiniseko wathi. Yabona inkulumo masithe ubani wathi, leyo nkulumo usuyisusile eduze kwakho, usuke futhi ungaqondile ukudicelela igama lomuntu phansi, kodwa usuke ukhuluma okuyikhona. Yingakho uKhuzani engeze ukuyeke ukusoleke balandela abadlule emhlabeni, isikakhulukazi mangabe kungama-Red Nation, ingoba abalandeli bakhe abamqhatha nomphakathi noma abalandeli bakhe abamqhatha nabantu. Namanje njengoba kusolwa yena, ingoba abalandeli bakhe abahleli bethreatenisha noma kuyibona bebethreatenisha omunye wabafowethu osedlulile emhlabeni. Ekuveza futhi lokho asho ukuthi yena akanandaba ney'nhlamba, kungani benganantungu, bengamphikisi ngobufakazi noma beveza ubufakazi bezinto ekuyizona abayiphikisayo uma kuwukuthi ngampela lento ayikhulumayo ingamanga. Baningi kakhulu futhi abantu abavumelana nalokho obekushiwo umfowethu uMvelase. Entweni esuke ifana nale bafethu, ngiyacabanga ukuthi kufanele ezinye izinto siyibuke ngelinye iso, singathathi ngey'nhliziyo, singathathi ngokuthi umuntu simthanda kangakanani. Baningi kakhulu abantu abakhala ngokuhlakanipha kukaSiqiniseko engingebona nabalandeli bakhe umthandeni, kodwa bakhala ngokuthi into yakhe uma ikhulumile beme eduze kwayo, arizine futhi akekhothi izizathu bengasikhiphi. Kodwa abantu abamthukayo noma abajabulela ukuthi ugcine edlule emhlabeni, bona abantu bebegcina behluleka noma labo abantu bebegcina behluleka ukuphikisana naye noma bephendulana naye ngoba bethi mekhuluma into ameduze kwayo aphinde akuchazele futhi ukuthi kungani esho leyo nto. Ngakho-ke kuzohlale kusolakala uKhuzani ukuthi uyena othintekayo mhlawumbe ekudluleni kwabantu, isikakhulukazi abasuke bama-Red Nation, ingoba abantu indlela abakhuluma ngayo noma indlela abasuke bekhuluma ngayo isikakhulukazi kuyibona ama-Blue Nation. Ngiyakhumbula nje kukhona omunye wathi yekani inja ife ngokuphumula, ubhozule ngithikithi manje amasenda acela u-ayisi, kusho omunye wabalandeli we-Blue Nation. Abalandeli bakhombisa ukujabula kakhulu, kwathiwa kusele kwabalwa. Ngiyakhumbula nje i-fraud yaseNkandla ize yathatha isinqumo sokukhipha ipost ukuthi yona cha iyayiqhathanisa nezinto zomaskandi, ngoba kubalwe ngokusobala ukuthi kusele omunye wabafowethu kuthiwa u-Ultramel, kwaphinde kwabalwa kuthiwe ubani omunye kuthiwena uSkhova. Abanye base kwenziwa ipost eke yatrend ukuthi izona dry cars ama-Red Nation, bekulokhu kuthiwa -1.
kubona. So bafethu entweni esifana nale kungenzeka wena uthatha ngenhliziyo noma mhlawumbe into uma uyicabanga ngendlela yakho, kodwa cabangela umuntu osuke ukhuluma ngaye ngaleso sikhathi ukuthi uzobukeka kanjani. Njengamanje into endiza emoyeni ukuthi vele uSiqiniseko ushone ngoba nakho bengazwani noKhuzani. Okuyinto mhlawumbe singathola ukuthi uma kuhamba isikhathi akusilona iqiniso. Ngiyakhumbula nje omunye usisi wamthemba ozowakhomenta kwenye ama-post ami ngireporter indaba ebekuyona ebehamba phambili ngaleso sikhathi. Wathi uKhuzani ungena ngapha ekushoneni kukamfowethu. Leyo nkulumo leyo kuveza ngokusobala ukuthi kungenzeka uthole ukuthi indoda ibiney'nkinga zayo eceleni, kodwa ibingakuvezi lokho futhi ibingeke phela ikuveze. Uyabo, esingakwazi ekuthe noma izitha zakhe sezenza lokho ey'kwenzayo, kwacaca ngokusobala ukuthi nangu umuntu obeveza ngokusobala ukuthi ayizweni naye. Isizathu esidala ukuthi uSiqiniseko egcine ephumele obala, yes waqala wakufihla ukuthi usayida naliphi isayidi, kodwa after ukuthathelwa ifoni yakhe kuzokhipha uKhuzani, ila khona waveza inzondo yakhe ngokusobala ngoKhuzani, analanga akwazanga ukuthi aphinde ayifihle khona, kodwa akazange aze amzonde ebese engarizini. Ngiyakhumbula nje kunezinye zezinto la waveza khona ama-analytics okudlalwa kwey'ngoma ukuthi ziyadlalwa kuphi kakhulu. Waseveza ukuthi iy'ngoma zikaKhuzani zinokudlalwa kakhulu e-India, okuyinto leyo engeke ize sithi ijwayelekile ukuthi umculo kamaskandi udlalwa kakhulu e-India. Kungekho ukuthi mhlawumbe udlalwa amaNdiya la e-South Africa, udlalwa nje e-India. Uyabo, udlalwa kakhulu ey'ndaweni zaphesheya. Uyabo, leyo nto leyo yamzondanisa nabantu kakhulu ngoba wathi mayiveza waseveza ukuthi uKhuzani ungomunye wabantu abathenga ama-views. Uyabo, kodwa futhi abalandeli baKhuzani abazange beze nesiqiniseko noma nama-proof ukuthi cha ama-views awathenga, kodwa into abayenza bavele bam-attack-a ngey'nhlamba. So bafethu ey'ntweni esisuke siyikhuluma asiqaphele ukuthi sikhuluma sithini, singenzeka yini sithi siyakhuluma kanti lo muntu esikhuluma ngaye simfaka enkingeni noma-ke simfakela isigcwagcwa kubantu, njengoba kucaca ngokusobala nje manje ukuthi umuntu owenze lento noma ma bechaza abantu basho ngokusobala ukuthi umuntu owenze lento umuntu omataniswa naye uKhuzani noma umuntu okuyiqhawe lakhe uKhuzani. So bafethu entweni esifana naleyo leyo nto bengifuna ukuyi-addressa regarding lezi iy'nhlambe kade nginivezela zona ukuthi umuntu ungithukile waseveza ukuthi yena ingakungani engithuka. Uyabo, so if kungathiwa mina ngiba nenkinga wena sengikubonise lento, yini engaringa ikhanda lakho ukuthi ngempela lo muntu engafika veze into kanje ebese yalimala shona. Uyabo, noma limali nje, wena kungaringa nekhanda lakho. Vele kufanele ukuthi kuringe ukuthi hayi ingoba nakho mhlambe. Uyabo, kodwa uthola ukuthi ngempela nami benginezitha zami yiseceleni ey'ngahlangene nomculo noma mhlambe engazenza la engangikhona. Hayi ka umngane wethu ayiphoselana amagabade, ayithelelana amanzi, ayithelelana umlotha bafethu. Kwanele emculweni kamaskandi asilalela umculo, asingalalela abaculi, asingathanda abaculi, asithanda umculo. So ngokusho kwami lokho ngiyacela ukuthi mawukuthi khona la ngiyathele khona kabi ningi-correct e-comment section, kodwa futhi mawukuthi into engiyikhulumayo uyayizwa, ngicela usho ukuthi uyavumelana nami noma awuvumelani nami ngaliphi mangabe ungavumelani nami. Ngaphandle kwanda kakhulu ngane zakwethu asihlangane khona e-comment section ngisivula khomelana nodaba. Ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyayilike ivideo ukuze njalo mangabe sikufaka ama-video kube uwena othola ezihamba phambili.